Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje ngisacela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma-ke kuwukuthi-ke uyaqala-ke ungena kulo, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini u-subscribe subscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke leli khonze wazi phela ukuthi bese sifuna ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ishisa bhenzolo-ke ngiza nazo ngizokufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje ukuze ungaphuthi kulezo ndawo njengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba kithi lunakhe namhlanje-ke la njengoba sonke sazi-ke ukuthi udlule-ke uSiqiniseko Mvelase emhlabeni-ke udlule ngokudutshulwa ngesikhathi-ke engenelwa-ke umuntu-ke laphana-ke la abehlala khona. UQiniseko Mvelase ubedumile ubengumhlaziyi kamaskandi-ke laphana-ke umlandeli omkhulu kaMthandeni umfo kaManqele. UMthandeni-ke umfo kaManqele sibonile-ke ey'nsukwini ufikile-ke laphana-ke kaSiqiniseko eyokhalisa-ke umndeni wakhe ehambisana-ke noSaliwa nabanye-ke abaculi bamaskandi-ke. Namhlanje-ke uyafihlwa-ke lapha endaweni-ke yakaMaphumulo waseMaphumulo-ke laphana uNgizwe umlando umfo kaMchunu ongu-president wamabhica-ke ungene kwikhasi lakhe wabhala wathi, rest in peace Mvelase mfowethu sengathi amathonga angakwamukela, izono zasemhlabeni zihlanzeke phambili. Ubuse uzakhele umndeni lapha ku-social media sithi dudu kubo bonke abalimele nabathintekile. Bathi uNkulunkulu uyapha aphinde athathe, izembe ligawulwa omncane ligawulwe ligawule omdala. Kubo bonke abalahlekelwe sithi dudu. Ngiphinde ngibonge nala Amathole Funeral. Singabongi ukufa kodwa sibonga isandla esambe safinyelela emndenini wakwaMthembu. Ayilwe ngamagabade phansi ngezibhamu. Kusho-ke uNgizwe Mchunu ebhale laphana-ke kwikhasi lakhe-ke edlulisa-ke amazwi okududuza umndeni laphana-ke waphinde futhi-ke ngizogqamisa la waphinde wathi ayilwe ngamagabadi phansi ngezibhamu. Umuntu ocela phansi kuma-comment section ufushe uvo lwakho ukuthi wena-ke ucabangani-ke ngalo-ke udaba-ke lolu kusebenza kulungile nje ungixhase ungaphuma ucindezelanga-ke ebhathini u-subscribe subscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke leli kwenza ukwazi ukuthi uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha ngizolungisa nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje.